Sibingelele kubabukeli abasemakhaya. Namhlanje ngeke ngathi angifike la kwiNgonyama TV ngokuba nomkhulu ngifuna kunembuzo emincane engifisayo ukuthi ake ngicacisele kuyona mhlawumbe ezosiza noma ubani okhona mhlawumbe osibonayo njengamanje. Sikubingelele emkhulu Ngonyama ninjani baba? Asibingelele nje wonke umuntu osibukele njengamanje emhlabeni wonke emagumbeni amane omhlaba. Impumalanga, Ntshonalanga, eNingizimu Nyakatho. UNgonyama ke lo ugobela umahlombe abanzi ngokuthwala izono zabantu, ukanda omasondawo oqhuma elinye bese unyathela ngelinye. Cha, sibonga ukuthi uzivakashele njoba uthi asibingela abantu sesingaphinde sibisele kuwena. Yebo mkhulu, namhlanje ngeke ngathi anguvakashele ngokuthi kunolwazi engidinga ukuba nalo oluningi ngihlezi ngizokhuluma ngalo lubuye lungidide, kodwa mhlambe ukubuza kwami kuzokwenza ukuthi nabanye abantu bekhona mhlambe ukuphenduleka la bakhona khona bona, ngoba khona abangasitholi isikhathi sokuthi bekhona ukuthi bekhulume nawe noma bekhona ukuxhumana nawe ngenxa yale mibuzo abasuke beba nayo bona. Umbuzo oqale enginawo la mkhulu, ngicela uke usichazele kabanzi uhlanga lomthakathi. Masikhuluma ngento kanjalo, sikhuluma kakhulu ngento ejulile. Uma sikhuluma ngomthakathi, isikhathi esiningi umthakathi mayekhona emndenini, kodwa usuke engaqalanga ngayo ubuthakathi. Kunento ayenzeka uthola ukuthi uma ngabe lo muntu okhule bokuyena owaziwa ngobuthakathi endaweni, uba nomuntu okwaziwayo ukuthi uthuma yena ezintweni zakhe noma into eziningi uzenza naye. So lo wamuntu uyamenza ukuthi uma uthiwa mdlalo ubuthakathi bakho sebenza ukuthi labo usebenza ngemkhofu, kube ukuthi uyamgcaba lolu hlanga ukuthi akwazi naye ukuthi axhumane nemkhofu yakhe, noma akwazi makumele kuyisikhathi sokuthi mayengekho yena ayidli imkhofu, noma akwazi ukuthi bawalelo lo lengane ayikhethile ayithumele komakhelwane noma kuphi. Ikahle ubuthakathi, ungabona umuntu ethakatha isikhathi esiningi usuke engazenzi leya nto, kunohlanga osuke lifaka kuyena olumenza ukuthi akathakathe noma engasathandi. Umthakathi ke isikhathi esiningi yazi ungabona abathakathi endaweni, abathakathi abaningi bayazana ngoba bayadibana uma bekwenza imisebenzi yabo. Abathakathi abaningi bayazana. So uma sikhuluma uhlanga lomthakathi into efaka umuntu ekwazi ukuthi imlawule, ngoba umthakathi uthakatha kodwa umuntu uyambona akanalutho empilweni yakhe, futhi uma ezenza izinto nawe wenza izinto uthola ukuthi yena usuke ejabulela, kodwa umbone ukuthi lo muntu kwayena akayithandi lento, kunento emphushayo, kunohlanga usuke lifakwa kuyena. Kufana nomuntu othola ukuthi umthathu wamukela isikhwama, lesikhwama mayesimukela kanti lo muntu owephethe isikhwama ekhaya naye ube nesikhwama sobuthakathi. Uma ethathele isikhwama uma uthola ukuthi akasigezanga lesikhwama sobuthakathi, siyamnamathela, ugcine kuthiwa uyazi usibani wathi uyinyanga noma uyisangoma kodwa usephenduke wathakatha. Leya nto akayithathile akazange ayigeze. So uhlanga lobuthakathi lufana nomuntu nje ofakiwe ukuthi lo wamuntu uma ngabe ngifa mina soke sengazi ukuthi lo muntu ufuna khule naye aqhube umsebenzi wobuthakathi. So lento yobuthakathi indala akusinto efika manje, into ebivele ikhona nosewaziyo obhizi nayo, usukazi ukuthi yena ufisa ukushiya bani kulento yobuthakathi. Yikho ubuthakathi bungapheli, kunohlanga lomuntu olumlawulayo ukuthi into akayenzayo akayenze ngenkani angabe sayiyeka. Angazi noma bangizwe kahle, kodwa uma sikhuluma ngohlanga lobuthakathi, yebo sikhuluma ngento enkulu vele, noma sikhuluma ngento ongeke umuntu owumthakathi umyekise yona, ungazi umbulala noma angazi afe lo muntu. Futhi isikhathi esiningi umthakathi akubulula ukufa kwakhe, ngoba usuke nento vele ephila kuye esukwazi ukumlawula ukuthi manje sekwenzeka into enje. So uhlanga lobuthakathi luyinkinga ngoba vele lujabula malibohlile, ngoba umsebenzi walo vele olifaka egazini lo muntu ugana. Kwafushane mkhulu, usasichazela kulokho okomthakathi. Yeah. Umbuzo enginawo la mkhulu nginombuzo ukuthi uma umuntu esehambile esedlulile kade ethakatha esedlulile emhlabeni, kusuke kuyimpoqo ukuthi ayishiye komunye umuntu lento akasuke kade yenza.
Angithi khona into ethi abantu mabekhuluma bethi ufuzo liyedlulela. Ngesikhathi ubona uthola ukuthi ekhaya bekunenyama. Isikhathi esiningi inyama iphinde ibe khona ekhaya. So yena ngalesikhathi futhi engakazi ukuthi uzofa. Kodwa uba nomuntu amsebenzisayo akamfakaleni ukuthi akwazi noma emthumile leyo ganga kodwa angabanjwa lokuganga kwakhe. Manje umthakathi ke usala kanjalo noma sefile omdala asale futhi lo aphinde aqhubeke nalento ngoba khona into esebefaka yona egazini la angasakwazi na ukuthi angayinqaba ngoba isivele yamlawula usesigqila sayo. Sibonge mkhulu, sibonge kulokho, sibonge sichazelekile, mina ngisachazelekile kwamanje. Okwesibili engifisa ukukubuza kumkhulu la, ngifuna ukubuza mayelana nespoki. Ukuthi ispoki kuyinto kanjani, mhlawumbe sinabele izindlalele lento nekanjalo ukuthi siyini ispoki. Uyazi masikhuluma ngespoki, ikahle ispoki yinto ekwazi ukuthi siyikhande siyivuse. Futhi sivuse into ebekade ngeke siyenze ibe khona. Mhlawumbe umunye odideka ukuthi usho kanjani umkhulu. Uma sivusa ispoki silumbane simithi thizeni esifakayo esikwazi ukuthi sisebenzise ukuthi ukhona umoya ofuna siwuvuse. Ngoba masikhuluma ngespoki sikhuluma ngento eyispirit ekwazi ukubusa noma ekwazi ukuthi emhlabeni ibuze kwasemkhathini ikwazi ukuthi iphinde ibuse yenze lento oyifunayo. So ispoki into esisikhandayo siqale phansi ngomuthi ebese senza izaba ukuthi njengoba esikhandele umuntu sefuna sisebenze into umuthi othile manje ukuthi sikwazi ukuthola lo moya esiwufunayo. Yikho ukuthi abanye abantu ngamthola ukuthi sikhandele lo muntu bese mtshela ukuthi awuthatha lo muntu uhambe uyofaka noma uyobeka ethuneni lakini lamalanga noma lelilanga elithile bese mawuqeda lo yamuntu ebese wenza into ethile sobuya nawo lo muthi back uzobika ekhaya ukuthi mina njengoba ngikwenze kanje ngifisa ukuthi ungisebenzele. Ispoki kahle vele into evuswa suke sivusa umoya kodwa siwuthwebula ngomuthi esiyenzayo ukuthi asambe sithobule lo yamoya ukwazi ukuvuka uphinde uphile umuntu. Masikhuluma ngomoya sikhuluma ngento enkulu ekwazi ukuthi kuba umoya kahle vele umuntu mayefa kuphuma umoya unyama ithathe ifakwe ethumeni. So umoya uyakwazi ukuthi uphinde uthatheke bese uyalawuleka. Angazi uma ngizwakala kahle. Isikhathi esiningi masithinta lento asithinteni nombani ngoba ispoki yinto ekwazi ukuthi mayiphilise ekhaya. Kodwa manje futhi ayifuni ukuthi bese ungayigcini imithetho osuke ibekiwe. Ispoki kakhulu ke uma senza ispoki sithanda ukuma singaqinqo asifuni ukuthi asifuni ukubambisana nedlozi. Ispoki seyimele ekhaya sona sisodwa. Mhlawe nawo ususophula umthetho wespoki. Yilapho obona khona inkinga iqala ngoba uma sikwenzele lento isifuna ukuthi hlonipha le mithetho ezonikwa yona makuthiwa ngesikhathi esikanje wona usuyazi ukuthi mina ngesikhathi esikanje nginendawo noma nginendlu leyo kufuna ngikhulume kuyo noma engiyomemeza kanje ukuthi kuze kwazi ukwenzeka izinto zami ngoba ispoki kahle into engahluleki noma kuthiwa abathakathi bathi bama kanjani phambi kwakho. Ispoki umuntu omthakathi akho awazi usivimba ngomuthi ngoba kusuke kuumoya kuyispirit leyanto okwazi ukuthi iphile nawe la ukhona. Kuyezwakala mkhulu, kuyezwakala kakhulu, kuyacaca. Kulokho kwespoki umbuzo engifisa ukuba nawo kafushane nje kulokho kwespoki. Umbuzo wami uma ispoki yebo usithathile uma ungasawugcina umthetho wakhona ukhona yini umngozi mhlawumbe wenza ukuthi mhlawumbe umndeni ugcine ngabe uthinteke ongathi kube khona ukulimala mhlawumbe kuba khona egcekeni ekhaya. Ispoki sihle ngoba siqondana nomnikazi waso. Ispoki isikhathi esiningi ahlukumeza abanye abantu. Sidila nalo ngoba sisuke sikhonektiswe nawe noma sixhumaniswe nawe wena ofika la ekhaya uze usithatha. So ispoki sihle ngoba asithinta abanye abantu. Kuyaba sithinta lo muntu ohambe wayosilanda. Bese usijezisa yena mase khona angasakwenzanga kahle. Ngoba phela ispoki siyakwazi ukuvusa umoya uma sivusa umoya ukuthi sivusana nomoya ongasiwakini. Manje lo moya ngesikhathi wena usuke nje ungasikho siyaxabana nawe. So ke asixabani nomndeni ispoki. Futhi impendulo yami ngathi
akusinto esingathi ixabana nomndeni kuphela ibhekana nomuntu lo osuke kuyena osilandile ispoki kodwa izinto osuke usilandele sona siyakwenzela mhlawumbe usilandele ubuthakathi ispoki naso siyathakatha ispoki naso sikhona semali so kuya ngomuntu ukuthi ispoki yena usuke silandeleni kodwa lo yakusuke kuumoya osukuvusiwe yikho omunye umuntu uthola ukuthi mayethulele ebusuku abone lokufika ukuthiwa kunomuntu wena olala nawe ebusuku le nto yakwazi ukuyovuswa lapha emathuneni ivusa ikhonyisa ukuthi hamba ngikuthuma kusibanibani wena hamba yohlumeza impilo yakhe so umuntu ngesikhathi ifika lento kuyena futhi uzivuse vele la muntu ukuthi azivusa siyoganga siyothakatha asile ukuyokwenza okuhle so isipho siyazi ukufika kwasendlini ukhona sifike sikusebenzise embedeni umuntu ophila naye ungakwazi ukusebenza kanti kunesipho esiloko sithunyelwa kuwe esifikayo ngesikhathi ufuna ukujabulisa umuntu naye ekhaya najabule ingajabuli kahle kanti khona ojabulisa ngawe hayi kuzwakele mkhulu kuzwakele siyabonga kakhulu siyakubonga kulokho sasiphendule khona manje ombuzo ngifisa ukuba nawo kunento umkhulu akahleze ayithinta ke ekhulume ngayo ukuthwala ngemvu ngifisa ukwazi kafishane lapho ukuthi ukuthwala ngemvu kunamandla angakanani imupha mhlawumbe ububi babo nobuhle bakho ukuthwala ngemvu kodwa angihleki njalo ukuthwala ngemvu ngoba ufuna uqala maqala sikhuluma nabantu sichaze kuqala imvu ngoba emakhaya amaningi emndenini eminingi kuye kusebenza lento ekuthiwa imbuzi ngesikhathi uthola ukuthi kunomsebenzi ufuna wenziwe wasemsamo imbuzi sebenziselwana ngesikhathi esiningi imbuzi uthi noma uyinquma bese iyakhala so imvu uma sithinta imvu sisuke singafuni ukuthinta inkinga zamadlozi imvu ke inhle ngoba inesibindi imvu ibulala izifo ingazange ikhaya futhi into yemvu uma uphamise ngemvu uphamise ngento engenamsindo akulula ukuthi uphinde uvukelwe ngabantu noma abantu bakujikele ngoba wanto yakho vele owenziwe ngayo ukuthi uphile into engenamsindo kuphela into enesibindi ekwazi ukuthi ikwelekelele imvu into vele ke awungasiyo futhi into eyisimanga angithi into engazinto eyisimanga into ekwazi ukuthi isebenze nasemasontweni so le nto inhle ngoba vele ayithinti inkinga ikwazi ukuthi imvu phamisa ngokusheshsha uma uthathe isithwalo semvu iziyona into engeke ngithi mina uma siyenza abantu into eyiphana ngokusheshsha ngoba ayithinti inkinga mubu umuntu othi umenze into uthola kusasa usevukelwa imindeni kusasa sekuvaka impilo zabantu sekwenzakalani lokho kwemvu kuhle ngoba kuthinta amadlozi kumelana nawe nje ngqo kumele impilo yakho manje isithwalo semvu sihle ngalokho futhi nemali eseyifaka kulento sukuyenza empilweni ofisa ukuthi wena iyenze imvu kakhulu idle ngoba vele into enokuzwana angisho njalo ngoba nezimvu nomuntu enokuyibona mayihamba ihlukana mayimile ihlanganisa amakhanda izimvu mayimile wathola emgaqweni uhamba ngemonto kodwa uthole ihlanganisa amakhanda njengabantu bethandaza manje imvu inhle ngoba iyakwazi ukuhlanganisa izinto zomuntu umuntu zimthatha zimbeke la angazange yena abe khona empilweni masikhuluma ngemvu sikhuluma nazo abantu nibona zila abantu abasuke befika bezothatha bafuna lo msebenzi so akukho engathi uma sibenzela abantu lekhaya khona isikhalo abanaso ngemvu imvu nje ihle kakhulu umsinda ukho kufana nomuntu welibandla athi umuntu uNkulunkulu nebandla ngifisa ukuthi yini wanginika yona ihle kakhulu imvu ngoba into yakhe yenza ukuthi aphinde athobeleke njengoba imvu isibane esihlala esithobile so umuntu webhizinisi umuntu ongumelaphi ngoba phela ufuna sikhulume ukuthi uma semhlabeni inyanga ayilingani so ngesikhathi umuntu umsebenzi awuhambi lekhaya lesifike siyenze kuba yini ukuthi sikwenzeni imvu ukuthi ukwazi uphile ndawo impilo yephambili hayi kuzwakele mkhulu kuzwakele siyabonga kakhulu
ndisichazelekile ngizwile bengidinga ukwazi namhlanje konje umkhulu sothi utholakala kuphi yena nendawo utholakala kuphi nini ngasiphi mhlawumbe isikhathi ngoba kwesinye isikhathi kufika omunye umuntu mhlawumbe uthothi isikhathi akasazi uNgonyama ikakhulukazi useJimston eDelmo kuyehlukana uNgonyama ukuthi uzofuna into kanjani ngoba lekhasi negodle eziwu3 kodwa isikhathi esiningi uthola eDelmo okuba ukuthi mawuthe 21 with deep road uyayikwazi ukuthi uxhumane nathi kule ngaleyo ndlela ebese kube ukuthi abantu bakwaZulu Natal sikhona futhi eMtubatuba ekwazi ukuthi abantu basithole khona ekhaya futhi so ke inamba lekhaya u076 70 55 196 siphinde sibonge futhi kubantu abahleli nathi nabantu abasibukwele engathi uNkulunkulu ngaphinda babusise ukuthi nalowo osibukayo namhlanje kuba kungenzeka usibuku phesheya usibuku la ngokuhlukahlukana kwenu kodwa sifisa ukuthi njengoba unyaka oqala engathi ungaqala kahle empilweni yakho kuloko kufisayo futhi ebese kuyakhululeka siyabonga nisale kahle